Uyazi from 2016 esikhathi uKhuzani sagijima le-album ayithi Inyoni Yomthakathi. Angazi noma yaphuma ngawo lowo nyaka loyo or kanjani. Kodwa ku-Facebook wawuvutha kakhulu ama-post nangendlela uKhuzani ayesekhuphuka ngayo emculweni enza kahle kakhulu. Into engayinekisisayo from that year abanye abalandeli when it comes to Khuzani bayakhuluma nje noma kanjani. Into abayikhulumayo ayinama-facts, into abayikhulumayo ayinasisekelo, into abayikhulumayo ukukhipha nje okusenhlizweni yabo abangakuthandi ngoKhuzani, not ukuthi uKhuzani wenzani, ukungathandi nje uKhuzani uqobo lwakhe nane-position uKhuzani ayiphethe ngumaskandi. So mina ngibona ngathi silokhu sijika kuma-circles lapha, asiyindawo. We are going back and forth. Sikhuluma ilanguage eyi-one. Abantu abakhuluma njengami baningi abakhulumile before, angisiyena okokuqala, baningi kakhulu. Abantu aba-knowledgeable, abaziyo ngamaskandi, abaziyo ama-ins and outs, advantages nama-disadvantages. Bakhulumile, babeka. Kunabantu ukuthi uFacebook akade beyibambile laphana kwezedlambulenze. Beyibamba. Kuney'ntokazi laphana ezilwile kakhulu. Kodwa at the end of the day, kumele uyibuze ukuthi kahle kahle yini kwenzakalani. Ngabe khona into wrong? What is going on? Because uKhuzani constantly kumele ehlele ephunga abantu, kumele ehlele ephunga izitha, kumele ehlele kunento entsha ezokhandwa egameni lakhe, kumele kuhlale kunobuqhophololo obenziwayo ukuhlanganisa abantu ukuthi avinjwe ngayo yonke indlela. Akukho ukusolwa angakutholanga from ukuba ingcelebane, from ukuncetheza, nakho kuthiwa ungizwa ngazi kanjani uKhuzini, waphuma ungizwa waya ngalo, kwathiwa ungizwa useyinsizwa manje emagcingweni uyabhoqa, useyabona ungizwa, kwashe kwacima, kwathiwa ujoyine noTshatha, ujoyine abasakazi, akumelanga uma umculi ujoyine abasakazi, kwashe kwacima, yonke lento lo. Wathola nje nama-interview uKhuzini. Kwaze kwaba nejealous bakhona abaculi nabangakubo asebemnkantshubovu abadala abecula nabanye abaculi asebadlula emhlabeni ngenxa ye-success eyamthola ngendlela uKhuzani angayibizanga, ayiphiwa iy'dalwa zakubo, ayiphiwa uNkulunkulu, ingelosi yakhe. Ngoba indlela ayiphatha ngayo emhlabeni kwabona ngathi kufanele ukuthi leso simo leso akasithole adlule kuso. Manje ngibona ukuthi mesichaza sibuyele emuva ngaso sonke isikhathi. Ayikho into eyokwenzeka la kumaskandi kuthiwa mhlawumbe uKhuzani iyamdlula. Ayikho into eyenzeka kumaskandi kuthiwa ingaphezulu kukaKhuzani. Umuntu engazenzela leyo record lelo, personal record yakhe, which is good. Umuntu angayenza lento enhle leyo, aphushe indlela aphusha ngayo, angene ebantwini, which is wonderful, lovely. But lokho kwenzela wena nabalandeli bakho. Angeke uze upstage uKhuzani, shathusi uyathanda. Siyazi ukuthi yena ngoba nje wakucula kusakudala. Bonke abantu begenga apho uKhuzani yena eyi-one, abhekane nabo eyi-one. Kwazi kwaba netemu lokuthi yini bona bonke abaculi bebe nenkinga nawe. No, abanayo inkinga noKhuzani. Banenkinga nale ndawo ahlele kuyo. Akekho ongayifuni leya ndawo ehleli uKhuzani. Yingakho nabantu uKhuzani akade ebayasayina ngaphansi kwekhampani IGP. Bebenza sure abalandeli ukuthi babafaka under pressure. Omzukulu oduma kahle. Ngayikhumbula iy'nkulumo abeyithola. Omkhulekela, osikweletu. Ngiyakhumbula. Kumanje ayikho inhlamba, awekho amagama abheke komzukulu. Awekho amagama abheke koduma kahle. Awekho amagama abheke kosikweletu nakomkhulekela. Akekho nendawo ukuthi iy'namba zabo online ihamba kanjani. Nawo sebengabaculi aba-right. Ade be-wrong belaphana under IGP. Yonke into ayithintayo uKhuzani kumele kuthole into ezobhecwa ngayo ukuthi kube wrong. Ukuthi yena why ethola izinto.
why yena ehlele kuwuye lo mfana lo. Zisho njalo iy'nkulumo. Uzwana abahleli bemcimbi, uzwana no-gay, uzwana nobani bani. Kumele axabane nabo abantu. If ethanda ukuphila nomuntu, cha uphilelani naye, because abantu kumele bephile nobani. Yeke yazanywa yonke imizamo ukuhlanganyela ukhuzane, ukukhulunywa bhece, lenja le enempitho ekhanda, kuhlathwa. Ya uphuma umkhankaso, leyanja angazi abeyikhokhela emalini, loya mgodongo, kuhlathwa. Angazi abawukhokhela emalini. Futhi ayikho imali eyanele abawumkhokhela yona, la amasimba, ukuthi mhlawumbe ayewuse ukhuzane. Anokuzama manje. Anokuzama manje, kodwa awanaphawu. Abalandeli bacishe bamnike iphawu. Bacishe bamnike iphawu engekho, ozwacabanga ukuthi uyinto ethize. Lo mfana akayilutho. Nala abaculi bamtshela ukuthi unethalente omaskandi bangawushintsha. Engawushintsha kanjani umaskandi ebheke isadeli 1? Cause into njengomaskandi uyishintsha if u-neutral. Utreat-a bonke abantu endlela yodwa. If ubona iphutha kulo, nakulo mele uhlale ulibona iphutha. If unomuntu ozokulibona iphutha kuye, ubani uhlale wrong. Kunabantu babiza ngey'taba. Kunabantu ohlale uba-protect. Into engasebenzi leyo. Nasa sathatha iy'nqumo sokuthi sikhulume kanje egameni lokuthi no, vele akekho umuntu okhuluma ngokhuzane. Akekho umuntu okhuluma izinto ngokhuzane ezinhle. Akekho ombeka kahle. Kukho konke ukuhla kwenzela ukhuzane. Kona konke ama-record ebalida kuze kufika manje. Yes, it's good ukuthi sebeyafika manje bayakwenza ukho abakwenzayo. Bashiya ama-record laphana ko-Spotify, especially ama-album amabili okugcina abaculi abaningi. It's wonderful from 2023 until now. But it was Khuzane all along doing the most. Bebekuphi? Ilokho bengihlele ngisho. Akukho idlamlenze ezokwenza ishintshe. Bekuvesi kuhamba kanje all along, and akukho uKhuzane azokwenza ukuprove anything to anyone. Into kumele niyenze, niyazi futhi angeke nize nimqhelise uKhuzane iphosini akuyona. Nayithola ichance mhlawumbe kule nyanga ezedlule ukuthi nenze something ekubulala igama lakhe nokuthi nimbulele spirit. Kodwa manje angeke. Everyone uyazi manje ukuthi igame ihamba kanjani. Si understand ukuthi kuba nemikhankaso ethize. Siyazi ukuthi kunama-influencers, kunama-TikTokers abhadalwayo. Mina angifuni ukumkhohlisa. Izohlangana. Ayeza nje ama-album, ziyeza iy'ngoma. Iyohlangana ngifuna so izogivana khona lapha online. Ngoba niyazi nikhuluma online, izogivana la online. Angifuni kodwa kakhulu enkulumo. Bekuyilokho nje befuna ukubeka. Nike nama-Blue Nation, zidlamlenze nezidlamlezekazi. Nina nakhetha iqhawe, nakhetha insizwa. Sizokulandela umculi-ke lo uphelele, ucomplete. Akukho kushoda uKhuzane. Ningaze nicabanga ukuthi kanjani. Iy'mpilo lezi abamcela zona lapha hamba khona. Yini? Akubona abantu lapha. Akaqashwa, waqashwa kuphi? Ningavumi ukufida abantu ikaka. Ziboneleni umlando ohlelo uzokhuzana. Year after year. Utrend ngisho ngenzanga lutho uKhuzane. Engashongo lutho uyatrend. Bamkhandele i-trend engashongo lutho. Thenga imoto noma athiwa sobe bemkhuluma kabi, okusalayo sobe bemphakamisa. If bona bazi. Ngiyabonga kahle.